Iqiniso elimsulwa. INingizimu Afrika inomthethosisekelo omubi kunawo wonke emhlabeni. Yingakho sisekela yonke imibhikisho ezoletha izinguquko ezinhle kwizakhamuzi. Ngokweqiniso, ukuthatha kwendoda isibongo somfazi. Umthetho owenziwe ngoSepthemba kulonyaka kuqinisekisa lokho esihlala sikusho. Njengochwepheshe abaqinisekisiwe emhlabeni kwezama-project. Besihlala sikhuluma kwiPHMO ukuthi lo mthethosisekelo awuzange ubhalelwe abantu abamnyama izakhamuzi ezahlukunyezwa i-apartheid. Lo mthetho isibonelo esisha esikhombisa lokhu. Isinqumo sikamuva sendoda ithathe isibongo somfazi. Sikhombisa ukuthi amasiko ethu akahlonishwa umthethosisekelo. Izakhamuzi zomdabu zibuza imibuzo elandelayo. Uma le constitution iyinhle kunawo onke emhlabeni, kungani ihlulekile ukunciphisa ukungalingani ezweni? Isihlulekile ukuphakamisa abantu bomdabu abacindezelekile ngenkathi yobandlululo. Inike abantu bomdabu ukuqinisekiswa kwemisebenzi, kodwa empeleni ithanda ama-foreigner abokufika. I-Constitution ivumela izinqumo ezifaka izwe ezikuleteni. Ivumela lokhu kodwa. Abantu abaningi bahlala ngaphansi komugqa wobumpofu. Sitshele. Kusukela nini ukuthi abantu bangaphandle kube umthwalo wezwe lethu? Kungani umthethosisekelo wehlulekile? Impendulo ithi. Ingoba i-apartheid entsha ebizwa Constitution lena. Ake ngikunikeze isibonelo somthethosisekelo omuhle. Isibonelo, umthethosisekelo waseBolivia uthi, noma yimuphi umboleko mali wangaphandle ofunwayo kumele uvunywe iphalamende lonke. Kungani kunjalo? Ukuvikela izwe nabantu balo emadlelweni amqoka kanye nakubaphangi bezezimali. Kucacile futhi akudingi incazelo, izinhloso zawo nemiphumelo ehleliwe icacile. Lowo ngumthethosisekelo omuhle. Iphunga lamanyala alilihle, akunandaba ukuthi lifakiwe kwini. Kusengamanyala nephunga. Cabanga nje. Ihhovisi lamalungelo abantu eligcwele liphethwe abangaphandle. Masihlangane nentsha silelwe lezi zinto ezisihlukumezayo njengezakhamuzi. Sesha izwe iNepal kuyothube bese uthatha amanothi. Kwezimfundo ngeConstitution nomhlaba. Qala ngokuvula iprofayela yakho yePHMO bese uchaza ukuthi kungani ujoyina impi yokushintshana ngolwazi njengezakhamuzi yokuthuthukisa izimpilo zethu. Noma ngumuphi umthethosisekelo omuhle udinga ivoti, uvo lomphakathi. Abantu kumele bavote bevume noma bephikise. Umthethosisekelo waseNingizimu Afrika ungasetshenziswa njengephepha langasese lokushidaba. Yinoma yiyiphi indlela yokuhumusha umthethosisekelo wethu, usaphuma iphunga elibi. Isikhathi sokwenza into, masibasuse laba zakhamuzi, sekwanele manje. We defied apartheid rules, now let's defy this new apartheid packaged as democratic constitution.